Qoqo. Sawona. Awube sathe ubaba uKhumalo ucela ngizombolekela iBrighton. Oh hey maqhawe mntanami iBrighton yala ekhaya bandla idinga inenkinga idinga ngathi nami ngingaba khona masenibray. Ayiyekela malume khululeka sizoyosa. Niyomanabo. Awu hey Khumalo. Uyamazi uhalala. Awu yena umpho yena lo nesinus athi mekhuluma uyamazi yini? Hayi angibazi abo bantu man. Awubazi? Emihle nangisweet. Hayi mina ngiright Khumalo. Cha. Hayi ngiright mina. Cha ukho right nuka umlomo. Me. Oh. Emadlamini manje sizamisa kanjani nje le brush stand ingatholakali? Besazamele soyizama lapha kaMazondi yize noma enomoya. Hayi ngeke uma ngiyibheka lapha kuJoyce. Shaya i-return. Bakhona abantu la ekhaya? Madoda. Hey, wangitshela ngalezo zinto mina ngomZulu ngiyaqoma ngiyachatha ngiyaphalaza ngizwani namaphanado mina. Babuthumele nomzobolo konodo bami. Dawe. Hayi bo. Uma ngishaya ngenkawuza. Mina ngathi namhlanje ngiyadelela nina. Kuyasho ukuthi aniwadlanga uphuthu nama-ice. Senidla ama-noglis. Hawu. Yekhumalo awusasho ukuthi igama lakho la kwi-ID lesingisi. Oh never mind my lord. Wawuyibona i-ID yami? Ah phela yathi ubuyishe lapha endlini mina ngase ngayifunda. Awu phela yazi Khumalo. Kunentombi efikile la cela kahle ungibhekisa yona. Hayi hayi angathi nje uma Khumalo esezwa kuthiwa mina bengihambe ngishela le ndleleni. Hayibo. Ubuka hayi indaba yakho ukhohlwe nayo isibongo somfazi wakho uMadlamini umbiza uMakhumalo. Hayi ukuthi ngibeke icabange mina by myself. Oh. Hayibo ubalwa. Iyona Dlamini iyona samse kuyona. Hayi hamba uye kuyona. Ima ngi right. Hayi uright uright. Right right yabona nje hayi uhambe kahle kodwa uhamba le ndlela uhamba from uhamba ngayo. Hayi hayi. Uthangilele phezu kwendlu. Yena umhlaba wonke. Hayi kwazi kwashisa. Sawubona sisi. Sawubona. Yebo bhuti unjani? Hayi ngiyaphila. Ngubani igama lakho? Hayi bhuti shem uyangihlekisa. Hayi mina-ke noma ngingakuzwa nje ukuthi uthini kodwa mina elami igama ngu-Angel. Wena ngabe ubani vele? Hayi mina ngiwugebo igama lakho. Cela ube intombi yami zakunezosofa basekhathi nasisahlala ethembeni. Eh, angisazi-ke. Mase ntombi ngiphinde nginene nomnyango wasekhaya thina sizovala ngomthandazo. Hayi insizwa. Ngizaphinde kuneze namehlo wami. Mina ngizobona ngomopho mina. Hayi bo. Hayi ke dali uyangehlula. Hey insizwa bandla ngiyakucela bandla ngiyakucela bhuti wami uthiwa ugebo konje. Oh gebo gebo ngiyakucela cela ukuthi ungithwalise bandla nanti ibhakede phela ngaze afike nobaba ave bethethe labazali uyabazi. Hayi hayi obala lelo nto. Hawu ma ungangichithisi bhuti. Ngiyabonga. Yo.